welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again, the Mzansi Sophia Stories, and today I'm talking about ithonga guys. Sikhuluma ke ngethonga, and nizokhumbula guys ukuthi ke on Friday noma yesterday into eyenzekile ukuthi ke uAyanda uvele nje walahleka kwangazeka ke ukuthi ke ushonaphi, esegqokile kwangazuthi nje uba nenkinga, wathi ucela ukuhamba endlini yakhe, mayifika endlini yakhe ke kwangaze ukuthi ushonephi, iwindi livuliwe, akekho mazi ukuthi ke uyephi. And ke guys, on Monday Ayanda bathi will return home with no memory of where she went, making uNokwanda very worried. Guys, bathi ke uAyanda uzoba ke ne-spiritual encounter, angazi uma ungenwa yidlozi noma ungenwa umfowabo noma kwenzekalani, kodwa nje unezinto nje, unemoya ezomngena ke nezokwenza ukuthi ke enze izinto ke engajwayelekile ezingaziwa umuntu. Bathi uNokwanda uzozama ukumsiza ke behind everyone's back, but engathi ngeke kuze kuthele ke iyithelo. uAyanda ke delivers a chilling message to the Magwazas, so I think it's so related to indaba yamadlozi, because uke wahamba wolala ke ethuneni lomfowabo, ne-relationship yakhe nomfowabo ke ongasekho naye futhi guys, it was very strong, so maybe ungena kuyena ke, we don't know. Enye into ke ezokwenza guys, bathi ke uAyanda ke uzoba nenkinga ke, uzobe ngathi uba paralyzed, ebamuse esibhedlela, but awudokotela bangakwazi ke ukusho ukuthi ke yini ngampela i-condition ke abhekene nayo. So yeah guys, iyona ke into singayilindela kuleli viki elizayo ngendaba ke kaAyanda, when it come to uSanele. Yeah guys, bathi ke ithenda yamanzi ke iyaqhubeka, kodwa ke nabo ke ama opposer akhe, they are busy planning i-downfall yakhe ke uMagwaza ke omncane. Siyathemba guys, yazi ukuthi kukhona ke uBanele washona, so I just wish ukuthi lo poki bakhe apoke into ephilayo, kube ukuthi uSanele is untouchable, angathinteki nje kubene ekhona yena engasaphili, uyabo. So yeah guys, that's what you can expect ke kuleli viki elizayo kuyithonga. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Welcome.